Ngiyanibingelela nonke ngiphinde nginamukele kuhlelo lwethu esilibiza ngokuthi izigameko zempilo. Igama lami nginguStufuza Dlanga Amandla esiZulu. Namhlanje ngivakashelwa ubaba ozongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani nanokuthi-ke usahila yini ekugilekeni kwakhe. Asike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Sawona baba? Yebo sawona. Kunjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Yebo. Ngicela ukubuza ubaba ubuya kuphi ngokuhlala? Ngibuye eNanda. Okay. All right. So, ngicela uvele ungitshele nje ukuthi bagila ngani, bakwenzani, kwenzakalani. Ey, Iza nazo. yabo le Ungashiyi ndaba. nokugoda please. Le ndaba is very painful. Okusho ukuthi ngaphuma late emsebenzini ngabo 10 to 11. Okay. Ngase ngihamba ngebus stop. Ngafika nje ngabo past 11. Mayithi ngiyafika lapha ebus stop. Kunomunye ubaba. Omile nje esheltini. Hayi nami ngifike ngime naye. Okay. Hayi angibingelele lo baba, hayi cha ngivuma. Bese yangibuza ukuthi hawu ndoda uyakuphi? Ngathi mina hayi ngihlala la eNanda ngekhaya. Okay. Bese lo baba yabo ngalesikhathi ayikho into ozoyithola eNanda. Kuphele nje into ekhona amabhasi aya ngakithi la ngihlala ngakhona. Oh, okay. Manje uzokwenze njani? Waphela le ndawo le ayikho safe and inabantu abakhuthuzayo mabengatholi lutho bayagwaza. Yo. Mase ngithi mina hayi shuthi kobonakala ke ngithemba uNkulunkulu. Wathi hayi ndoda ngicela ukuthi ngusindise umphefumulo wakho. Ngizohamba nawe ngekhaya. Okay. Ngifike ekhaya ngikunika indawo yokulala uvukeke ekseni bese uyahamba ekhaya. Oh, okay. Ngayibuka lento ngayibuka isenseful ukuthi izosebenza. Hayi simeke naqhamuka ibhasi la igibelayo. Ayimise. Bese ngithi ngiyakhipha imali okukhokha athi hayi ungakhokhi. Ngizokukhokhela ngoba ubungaqondile. Oh, okay. Hayi sihambe nalo baba. Sifike kwakhe. Anganoma ikwakhe noma ikubo. Kodwa umuzi nje omkhulu one outside building. Sifike singene outside building. Ine coach nje ngasemnyango nombhede newardrobe. Bese ngihlala mina kwi coach ngasemnyango. Bese yahamba endlini enkulu. Okay. Uma efika endlini enkulu abuye namanzi. Bese dayi nanka amanzi okugeza. Bese ngilethela amagawuni ethi mawusugezile uzogqoka nanka amagawuni. Hayi nami ngibotha hayi indoda ephilayo ke le. Hayi ngigezeke ngigqoka amagawuni abuye sebuya nokudla ethi izocela la sibambe. Hayi sibambeke. Bese ke ethi nanko kumbhede ngoba vele samadoda sobabili sizolala embhedeni owodwa. Ngithi mina hayi anginankinga. Hayi singeneke silale. Acimeke ulento ilight. Hayi silale. Kuthi nje kungapheli ngisho i-hour bese ngibona ebeka isandla sakhe la umina okhalweni. Hayibo. Ngixakeke manje ukuthi hayibo kwenzakalani. Ngisithathe lesandla ngisibuyisele eceleni. Hayibo. Aphinda asibuyisele bese ngimbuza indoda kwenzakalani. Bese thawu wena ucabanga ukuthi ngingafike ngigibelise ngemali yami. Ngizokulalisa ekhaya. Cha uthi nje for free. Hayibo. Ngithi mina undoda besivumelene nje. Athi hayi ke ziyashintsha izinto manje. Hawu. Hawu. Bese ekhipha umphambili wakhe. Ethi ncela la. Hayibo. Ay ngibona ukuthi yabona nami nje kushubile. Athi ngithi ncela ayikhali. Ngivitane ngibotha yabo ngizalelwe yinje endlini. Angifitane ngiyenze lento athi angenze. Ngiqale ngiyenze. Nalento athi ngiyikhothe iphihlikile ilonda. Uyabona nje anyanyeka nje.
mangithi iphi condom ongcane ngifake yona ke ngikhothe ngayatayi ngoba ukhothi mina ukhothi condom azishe hayi ngicimeze hayi ngiyenze bese ngithi ngizama ukumphusha bese ethe yasithini phenduka ke manje udunuseke manje ngathi mina hayi bu mfethu kanjani athi ngithi dunusa bese ngale kombhede bese khipha nje ummese omude ngaka awubeke la nje uhlangothini hayi ngibodwa hayi ethi uyabona mawungakwenzi lento ngizokubulala ngihudulele eminyango bese ngibiza amaphoyisa ngithi ubuzongihlasela ngakho kazishe hayi ngibodwa hayi ke namhlanje ayikho into engizoyenza avele ngithobela intando hayi enzeka ayitikeke ngibothi nami udayi yabona ke manje sengazi ukuthi ngibambile ngendlela sengitika ngayo bese ngenhlanhla kaNkuluNkulu bese yalala ahonqe umehonqa ebhlukweni lakhe wayefaka ukhiye wasemnyango ngikhuthuza ibhlukwe lakhe ngithothi nanku ukhiye wasemnyango bese ngithatha ilento ibhlukwe lami ngigqoka iunderwear ngithathe ibhlukwe ngivule eminyango kancane ukuthangeza ngobulele ibhlukwe ngitshela ukuthi ngaligqokela ngaphandle angiboni nokuthi ngikuphi mangila hayi ngiphume kancane ngishiya kanjalo nje isicapha nokhiye ngaphakathi ngiphume ngihambe ngidunguze ngize ngiyibone indawo ukuthi le ndawo sangathi ngiyayazi ngihambe ngishone khona kanti sengizofika ngasekhaya ngifike ekhaya ngilale ekseni angihudanga kanje isisu wangazi ukuthi kunengane eseswini angihudanga kanje ngasiza ukuthi ngihambe ngiye eclinic befike eclinic benginika amaphilisi esisu yabona nje mangixoxa lento le ngifikela inyembezi ukuthi ngathi ngiyingaka ngizogilwa indoda nje into ebhlungu kanje hawu ke nginikwa amaphilisi ke ngiphuzeke ngalala isonto lonke ngingavuki ngenxa yakhe mangithi ngiyahamba ngiyamfuna lapho phela ngifuna ukuyiphiniselela angimtholi awusabona la indlela kisakuyona mangithi ngiyomcuthela abangifuni ukungena kubo mangithi ngiyomcuthela ngakubo angimboni ngoba nganqena ukuya emaphoyiseni ngoba amaphoyisa ezombopha right embophele for ibestiality noma isodom into enjalo ngabona mangiye emaphoyiseni uzoboshwa aphume kodwa mina ngihlukumezekile ngathi mangifika ekhaya ngixoxa lento basebe bengifunela labantu abasiza ngokomqondo abakhansela ishaya yes bangikhansela ishake kwaba ngcono kodwa namanje angixolile ngiyafuna sangathi ngingambona ngimbambe ngalezi ezami izandla ngimsuse lobhlungu angizisabona hayibo yo so manje eclinic mawuchaza uye wathi uphethwe isisu noma uye wachaza usikwenzekeni ngibatshele nje yonke ilento isimo ukuthi kwenzekaleni baze bathi mhlambe ngenzeka ukuthi ngine inflection into enjalo ikunda kukanje so amaphilisi abakunikeza wona uyibona lawo ayakulapha noma athi ukudambisa bathi bazonginika namanye azodraina yabo udodo wangenayo mhlawumbe uke wa-check igazi mhlawumbe ekuhambeni kwesikhathi mhlawumbe igazi ke bengingakali-check ngoba into esanda ukwenzeka bengingakali-check yo so ipain iyaze yaphela emva yesikhathi singanani
awona kumanje ipain mangicabanga nje ipain iyavuka kodwa siya ngokuthi inciphe kancane kodwa ianger ngisenayo. Lento le ikwenze wazonda abantu besilisa kakhulu. Uyabona nje umuntu wesilisa mangimbuka ukuthi angiphalazi kuthi nje angimudle ngimfele. So mangase kwenzeka ayibone le video ngafisa ukuthini kuyena because phela uyamcuthela umtholi ndawo. Yabona mangasayibona. Angazi ngoba ngikwazi ngisho ukuyibamba mase ngidiniwe. Mase nje bekhona umuntu ongasangitshela ukuthi ngingamtholaphi lo muntu owangihlukumeza kanje. Hayi kocaca. Uye wathini emsebenzini usulala ke isonto lonke ke ungasayikhona? Nabo ngabatshela ukuthi njoba nangikhipha late ngase ngehlekelwa isehlakalo esinje. Bahleka abanye ngoba babengabazi ubuhlungu enginabo. Uke waba nesibindi sokubatshela kahle kahle iqiniso sikwenzekeni? Ngabatshela ngenzela ukuba ukulapheka mhlawumbe bakhona abazongi-advise nje. So kwenzekani enhlizweni yakho nasemqondweni wakho ube nesikhathi sokubona i-psychologist lizokubuza izinto mhlambe lona ngokufunda kwalo lazi ukuthi uzoba ngcono mekungabe ukuthi likhulumisana nawe ngaleyo ndlela? Uke walapheka mhlambe wahila fast noma nje mhlambe uyakhala ukuthi uye wamosha isikhathi? No, ayibona nje ngiyibona. Kwavele nje kwagcwala inyembezi emehlweni. Nento yayikhuluma yayingena la iphume ngala ngoba ngendlela engangine anger ngakhona. So ke nje abantu ngiyabayala nje abantu bonke nabesilisa ukuthi yabo laba abantu laba bathi abafuna uku-offerisha ngosizo bengaba entertain labo bantu ngoba ekugcineni uzithola usunenkinga wedwa. Abantu balento bafeza inhloso zabo ngawe. Noma ungahlupheka kanjani ungamthembi umuntu omfica endleleni ongamazi. Yo. Kungaphezulu kwamandla lokuhlukumezeka because okuwes ungumuntu wesilisa and ubukeka ungayena umuntu wesilisa othanda abanye abantu besilisa. Angazi ngempela njengoba uke wachaza ukuthi wayibona i-psychologist. Angazi noma usangathokozela elinye ithuba lokuthi uphinde ukwazi ukuthi noma ngabe kuthiwa umzwange ekuqaleni but mhlambe mangase uqale phansi manje uyinikeza ithuba uyineza isikhathi. Angazi noma usangathokozela ithuba elinjalo. Because besingabhukhela uphinde uyibone ubungeke uzokhokhe uhambe nje uyokhulumisana naye mhlambe kuzokwehla kubohle mhlambe ungagcina usufika nasekuthenini uthi hayi sengihilile sengi-right noma ngabe kuthiwa ngiyambona angeke ngisafisa ukumbamba ngezami izandla. Khona ngizima kodwa mase ngilithola usizo ngingalijabulela ngoba mhlambe le depression enginayo mhlambe ingehla ngoba ngisho ekhaya angiseyena umuntu lo akade uyena sengeke ngithethisa ingane nje ngikhiphe ibhande ngithi angiyibhaxabule ngenze lutho ngoba mangicabanga le yanto lo beyabusuku lo beyana. Okay. Ngicela ukuthi ke ngidlulisele kubaphathi ukuthi singakubhukhela i-counseling uphinde uqale phansi kabusha. But ke ngikufisela inhlanhla kukona konke ke ukwazi ukuthi noma ngabe kuthiwa uyayibona i-psychologist ukwazi ukuthi kubohle kuphele. Nanokuthi ke mhlambe ucheck igazi mhlambe kungasiza uzazi ukuthi uhleli ngaphansi kwakusiphi isimo mengadingeka ukuthi mhlambe uthola usizo fast ubuliqala kusase early kungaze kube late. Siyabonga kakhulu isikhathi sakho baba. Ngiyabonga nami ukuzwa lawo mazwi. Mhlambe ngizothi ukududuzeka kancane. Kodwa nje angazi. Kodwa ngiyabonga.
Mbukeli lapha ekhaya asimoseni ukuhlukumezana, sithandaneni singabantu, siyacela bandla because le yokuhlukumezana idala ulaka, ibanga ulaka, idala inhliziyo embi. Ngicela siphathaneni kahle singabantu, sithandaneni. Mina ngiyanithanda kakhulu. Ngicela ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Bye.